Umbuzo uthini manje simfactorize kanjani ke lo baba? Asike senze umzekelo. Ake kuthiwa sine function yethu u-f of x equals to negative 2x cubed plus 4x squared minus x plus 2. Uyini oqala webhekayo? Ubheka iphawu enkulu ka-x. Nansi iphawu enkulu. Iphawu enkulu ubani? U3. Which means isikhuluma ngani? This is a cubic equation. Khumbula ke mzukulu. Oqala omele ukwazi mhlawumbe ongase kwenzeke ukuthi uzothola into ekanje ethi uzoba no negative 2x cubed plus 4x squared minus x plus 2 equal to 0. Lokhu bakwenzelani nakho njalo besikwenza lokhu makunjani? Which means i-y value to i-0. La i-y value to 0 khona sasekubiza ngani? Ngama-x intercept. Which means uma ufuna ama-x intercept nala kusayistori esisodwa siya-factorize. But into esithini si-factorize kanjani? Okay, nansi ke into esifuna sibambe. Lana ke mzukulu usebenzisa into esiyibiza ngani? Le-table method ke la. But ke isebenza kanjani ke lento le? Buka lana, oqala sibheka lo. Uthatha lo, i-constant yakho yokugcina. Ibhale eceleni na i-constant. Ubani? U2. Bese wenze njani? Ubhala zonke izinamba enjani engena ngaphansi kwa2. Iziphi lezo inamba? U1 uyangena ngaphansi kwa2 ngoba uyakwazi ukuthini? Uthi 2 divide by 1 usale bani? U2. Mele wenze sure ukuthi inamba ozoyithola iba i-whole number noma inamba ephelele engenakhoma. Uma divide u2 lo umdivide ngo1 utholani? Inamba engenakhoma, which means u1 kanjani? Uyangena ku2. Iyiphi enye inamba na? U2. Unjani? Uyangena ku2. Uma uthi 2 divide by 2 uthola bani? Uthola u1. Ayisekho ke futhi enye. Ama-factors a2 mabili kuphela, u1 no2. Yabona la mase wenze njani ke mzukulu? Ubhala uplus no minus la. Ubhala uplus no minus la. Kuzosiza phi ke lokho? Buka lana. Okay, uswenze njani? Into ozoyifuna la wena uzofuna ifactor ngayinye. Uzocheck ifactor ngayinye. Sibhekani? Iyiphi ifactor noma inamba la esothi siyithatha siyifaka la isinika u0. Yebo. Lokho ukwenza ngani? Ukwenza ngecalculator ke mzukulu. Keep icalculator ke njengamanje. Sizobheka ukuthi iyiphi inamba esothi siyifaka la isinike bani? U0. Siqala ngobani? Ngo1 opositive. Ngoba kuno plus no minus, which means soba no 1 opositive no 1 negative. U2 opositive no 2 o negative. Okwamanje siqala ngobani? Ngo1 opositive. Which means kwi-calculator yakho la ubona khona u-x ufaka u1 opositive. Khumbula sathini njalo mo substitute ufakani? I-bracket. Ufake bani lapha? U-cubed. Ubuso plus wakho 4. Ufake bani? U1 opositive. Ufake bani lapha? U-squared minus 1 opositive plus 2. Phansi calculator kuthole ukuthi kukunika bani mzukulu. Sithola bani ke la mzukulu? Sithola u3. Ngoba u1 akasinika u1 opositive akasinika u0, usinika u3, which means u-out. Sesinjani? Siyamkhansela. Siza kubani manje? Ku1 o-negative. Khumbula sino plus no minus, which means siqala ngo1 o-positive size ngobani? Ngo1 o-negative. La sibona khona u-x sifaka u1 o-negative. La sibona khona u-x sifaka bani? U1 o-negative. Nala sifaka bani? U1 o-negative. Phansi calculator ukuthola ukuthi ukunika bani? Sithola bani ke la mzukulu? Sithola bani? U9, which means no negative 1 u-out 9. Sesiza kubani? U2 o-positive, which means la sibona khona bani? La sibona khona u-x sifaka bani? U2 o-positive. Khumbula konke lokhu ukwenza ngecalculator mzukulu, ungabani ekhanda uzenze isiqenga. Asinazi iqembe la sinabafundi. Sifaka bani? U2 o-positive. Phansi calculator sithola bani ke la mzukulu? Sithola bani? U0, which means u2 uyasebenzela. Khumbula once wayithola inamba noma ifactor kulezi inamba lezi ezokunika u0 uyama awusaqhubeki, which means asayi ku -2. Sistopha bani? La ku +2. Siyamthatha u-positive since enjani? Esinika u0. Senze njani ke? Mususeke lo.
bekuyi-calculator yakho le. Uswenze njani? Vula i-bracket elincane nje mzukulu, ubhale bani u-x, bese uyabheka bengino-2 o-positive la. Mase uzomfaka la ngaphansi kwi-bracket unjani? Ushintsha i-sign kube u-2 o-negative. Sho makuthiwa bekuno-2 o-negative, makuthiwa beku-2 o-negative ubesinika u-0, makuthiwa ubeseza la ubeseza njani? Ubeyoshintsha i-sign ebenjani? Ebe-positive. Manje ngenxa ukuthi u-positive bese simletha la, siyamshintsha-ke la, yabo, usenjani? Use-negative. La ubenjani? Ubeyintombi. La usewumakoti. Uyashintsha phela, kumele kushintshe mzulu kucace, yabo. Okay, mase wenze njani? Vula i-bracket elikhulu-ke la, mase ubhala kanje, yebo. Siyeza kuleli bracket kanjani na? Salingena lana-ke ithebuli, buka lana-ke mzukulu, dweba ithebula-ke manje, siyadweba-ke la, nali ithebula lakho, yabona? Yebo mzukulu, nali ithebula lakho. Yini-ke manje oyifaka noma oyidweba le ithebula? La kulesikhala sokuqala lesi, khumbula kuma-factors ethu sithole ukuthi u-2 o-positive usinika u-0. Siqala ngaye-ke la, sifaka bani? U-2 o-positive. Bese la sifakani na? La ufaka i-coefficient ka-x cubed, la ufaka i-coefficient ka-x squared, la ufaka i-coefficient ka-x, la ufaka bani? I-constant. Yes. Nakho uba i-coefficient ka-x cubed, nansi i-coefficient ka-x cubed, ubani? U-2 o-negative, -2. I-coefficient ka-x squared ubani? U-4 o-positive. Coefficient ka-x ubani? U-1. I-constant yakho kubo ubani? Kubo u-2. Yini elandelayo? Mase ngicela nje ungifakela nje amaqanda amabili lapha kanje. Uyayibona-ke, usuqedile. Siyasebenza-ke manje. Sebenza kanjani na? Buka le nto ngifuna, le pattern engifuna uyibambe. Masiza la ezansi kanje, siya times. Futhi mesisuka la siza kanje, sijomba lo, siya times. Kodwa masisuka la sehla siza la. Futhi masisuka la siza kanje, sisuka la siza kanje, siya add. Uyayibona-ke le nto? Ake sibuke le nto esebenza kanjani. Ukuze sithole lo ngapha eceleni kwalo 0, sothini? Sothi lo 2 lo, nayi na bese usebenza ngayo le ngapha, lo 2 lo o-positive, sothi lo 2 lo times lo 0 lo, yambona lo 0 lo la ngezansi lo, 2 times 0 sithola lo, u-2 times 0 ukunika ba? Ukunika u-0, yebo. Ukuze sithole lo ngezansi, suka la sehla kanje, which means sisuka la sehla kanje, lo na. Khumbula ngithe mesisuka la sehla kanje senjani? Siya add. Uzobani? -2 plus 0 okusinika bani? U-2. Yebo le nto? Wenze njani? Ukuze sithole loya futhi, lo ngapho olandelayo, sothi lo 2 lo sisebenza ngaso soqeda, lo 2 lo times, asatimes ngo-0, sesitimes ngalo siqeda kumthola okubani? Oku-2. So lo 2 times lo -2 okunika bani? -4. Ukuze sithole ngezansi senze njani? Sithi lo 4 ngenhla lo plus lo ngezansi, 4 plus -4 okunika bani? U-0. Yebo le nto? Still futhi kusayinto eyodwa, ukuze sithole lo lesikwele esingaphansi kwa-1, sothi lo 2 lo times lo kesisanda kukuthola okubani? Oku-0. U-2 times 0 okunika bani? U-0. Yebo? Mesifuna lo ngezansi sothini? -1 plus 0, ngoba mesehla kanje siya add. -1 plus 0 okunika bani? U-1. Yabona le nto? Masifuna loya, sothi lo 2 lo times lo -1 okunika bani? U-2. Mofuna lo ngezansi wenze njani? 2 plus -2 okunika bani? U-0. Uzoyibona ngane-ke le nto mzukulu. Buka lana-ke. Mawubheka le part esekugcineni, njalo la kulesikwele lesi sama-constant ekugcineni, kumele uhlezi uthola u-0. Wangathola u-0, okwazi khona la ubhede khona, ufamblishile somewhere. Uyabona mzukulu? Ibambe loo nto leyo. Kulesikwele sokugcina lesi, kumele uhlezi uthola u-0 la.
otherwise ubhedile somewhere, kumele uqale phansi. Khumbula the mesisuka la siza la senjani siya times. Ukuthi mesifuna loya sothi 2 times lo uthola lo. Mofuna lo uzothi 2 times lo uthola lo. Mofuna lo uzothi loya plus lo. Ngoba mesehla kanje senjani siya add uthola bani lo. Kusiza phi ke lokho? Izibeke le column le obhale kuyona o0 bakhe izibi. Mase la ubhala bani u-x squared, la ubhala bani u-x, la ubani i-constant. Chaza ukuthini lokhu? Le kuzobe i-coefficient yakho ka-x squared. Le i-coefficient yakho kabani ka-x. Le yini i-constant yakho. Usuzokubhala lana-ke manje. I-coefficient ka-x squared u-negative 2x squared. I-coefficient ka-x ubani? u-0x. I-constant yakho ubani? u-minus 1. Lokhu kufana nobani na? Mbuyise lo x minus 2 into negative 2x squared. Lokhu kuzokunika u-0. 0 times any number uzokunika u-0 bani? Minus 1. Salo minus 1 equal to 0. Usufactorizile ke mzukulu. Mawuthi uyabheka la le part yokugcina ayisafactorizeki. Kusho ukuthi usuqedile. Uyabona lento mzukulu? Uchecka ngani ukuthi ucorrect na. Thatha phela iphepha lakhe eceleni wenze eceleni multiply out kanje. Ubheka ukuthi usayithola lento onikezwe yona. Asike siyenzeke lento la. Soba no x times negative 2x squared. Okubani? Oku negative 2x cubed. Ilo times lo. Sibe no x times negative 1. Oku negative x. Mese siba no negative 2 times negative 2x squared. Negative times negative positive. 2 times 2 4. Nobani? Ophelezolo x squared. Uyabona lento? Mase siba no negative 2 times negative 1. Okubani? Positive 2. Ayifani nalento onikwe yona lapha ekuqaleni. Mawukuthi iyafana, ufactorize ngendlela okuyiyona yona. Usuqedile ukufactorize mzukulu. Khumbula istep esilandela sithini? I-bracket ne-bracket alithola u-0 walo. Leli bracket alithola u-0 naleli faka nje lo leli negative 2x squared minus 1 litholwe bani? U-0. Uma ke ubheke la, uma uno-1 la, ipower enkulu ka-x ino-1, transpose lo munye ke la silahle into esingayifuni. Lo 2 asimfuni, siyamboleka simhambise ngale kamakhelwane. Me negative ngale ngoba useyogana ngale usizonjani? Usezoba positive. Yebo. Kodwa la isimo 1 status no 2 mzukulu asitatazeli ke la asolve into esingazazi. Ithemba lamahumusha hlezi likhona. Nawe uyalazi udaba. Minus b plus or minus root of b squared minus 4ac all over 2a. Le formula mzukulu yohlezi ikhona ngemuva. Akulona icala ukuyisebenzisa. Njalo once 1 and then a squared lapha nje ufake le formula, i-substitution yakho uyenze ngendlela okuyiyona yona. Yabo? Identify kuqala imaphi ani ama-terms akho. U-a identify. Ubani? U-a wakho. Khumbula u-b wakho nange beku-0x. Ilo ya 0 lo esimkhiphe lapha eqaleni lo ngasekho la. Beku-b wakho lo u-b ube u-0. Yabo? Ngitheni ubekuyi-coefficient kabani ka-x u-b wakho. Yakhumbula. Then i-constant yakho ku-c bekuloya minus 1. Usakhona ke la u-c. Yes, mosu identify le kanje wenzenjani? Uzo-substitute ngendlela okuyiyona yona. Mase njani? Uthola i-answer. Homework yakho ke leyo mzukulu. Asike senze omunye umzekelo ke manje. Okay ke mzukulu. Nanku komunye umzekelo. Asike sithiwa sino x cubed minus 6x squared plus 11x minus 6. Yinto oqala ngithe siyayibheka, sibheka ipower enkulu ka-x. 1 na cha, u2 na cha, but no3 iyona power enkulu ka-x. Futhi nini le sine cubic ke la. Same story. Uma kuthiwa ifunction yakho ilingana no0, uyabona into kanjalo, lapho sekuzodinga 2 senze njani? Si factorize.
usuzobhala into yakho na step sokuqala x cubed minus 6x squared plus 11x minus 6 equal to 0. Yisiphi step sokuqala? Sithatha i-constant yethu okubani oku6. Senzani? Sibhala zonke izinamba ezingena ngaphansi kwa6. u1 uyangena ku6, u2 uyangena ku6, u3 uyangena ku6, no6 uqobo lawo uyangena ku6. Yisiphi step esilandelayo? Plus and minus, plus and minus, plus and minus, plus and minus. So kwenzani ke la? Sizobheka ukuthi kulezi inamba iyiphi inamba esizothi siyifaka la isinike bani u0. Oqala soqala ngobani? Ngo1 opositive. Size ngobani? Ngo1 onegative. Size ngobani? Ngo2 opositive. Kanjalo kanjalo kanjalo. Siyaqala ke manje kubani? Ngo1 onjani? Opositive. Futhi la sibona khona u-x sifaka bani? U1 opositive. Njalo uma substitute mzukulu sifakani? I-brackets sifake bani la? U1 opositive. Kanjalo la plus 11 into positive 1 minus 6 equal to uphantsha i-calculator ke la awubali ngekhanda uthola ukuthi kubani kuphuma bani. Sithola bani ke la? Sithola bani? U0, which means ukhumbula ngathini uma sathola inamba ezonjani ezosinika u0 asibe saqhubeka nezinye siyaziziba. Sathola u0 siyaziba. Yes, sathola inamba esinika u0 siyaziba asaqhubeki nezinye. Senze njani ke la? Sizobhala ke manje i-factor yethu yokuqala. I-factor yethu yokuqala ithini? It's u-x. Khumbula besitheste bani? U-positive 1. Meseza la uzonjani? Uzozenjani? E-negative. Bese njani? Vula i-bracket elikhulu i-equate ngo0. Siyosebenza ke manje ukuze sithole lo sivakashela itafula phela. Yabo? Nabo u0 bakho la. Yabo? Basakhona asikabasusi bakhona la. Ithe yiphi inamba esibhala la? Ile siyithole lapha kuqaleni yona esinika u0. Ile namba esinika u0 ku1 oku1 opositive. La i-coefficient ka-x cubed, i-coefficient ka-x squared, i-coefficient ka-x ne-constant. Ubani i-coefficient ka-x cubed? U1 la lecashile. Plus no 1. Eka-x squared ubani? U-minus 6. Eka-x ubani? U11. I-constant ubani? U-minus 6. Yabo? Usuyaqala uyasebenza. Khumbula ukuze sithole lo senze njani? Sothi lo times lo. Uthe mesiza la senjani? Siyathanda. Futhi u1 times 0 uthola bani? U0 la. Ukuze sithole ngezansi senze njani? Sithi lo plus lo. Which means 1 plus 0 uthola bani? U1. Uyebo lento? Ukuze sithole lo sothi lo 1 lo ngapha. 1 times lo ya1 lesanda kumthola uthola bani? U1 la. Ukuze uthole ngezansi uthi bani? Negative 6 plus 1, 1 opositive, negative 6 plus 1 ubani? U-negative 5. Yabona? Ukuze uthole loya olandelayo ongenhla uthi bani? No 1 times bani? Negative 5. Uthola bala? U-negative 5. Then usuthi lo ngenhla 11 plus negative 5. Lokho kufana no-11 minus 5. Uthola bani? U6 onjani? Opositive. Ukuze uthole loya usuzothini? 1 times lo ya6 uthola bani? Uthola u6. Then uthole ngezansi uzothini? Negative 6 plus 6 uthola bani? U0. Ngithe sibona ngani na ukuthi so correct na? Ubheka la egcineni kade usu-eda ini ama-constant akho uthola bani? Uma ungatholanga u0 okwazi ukuthi wenzeni? Wenze iphutha. Kodwa uma uthola u0 wenze ngakho mzulu siyaqhubeka. Ithini into? Siyaziba le bracket lesibhale khona le column lesibhala khona u0 siyaziba. Siqala la i-coefficient ya squared ubani? U1. I-coefficient ya x u-negative 5. I-constant u6. La sesobhala i-coefficient ya squared ubani? U1. Which means x squared onobani? Uno1. Then sibe nobani? No-negative 5x. Siba no-negative 5x. Mase siba nobani? No6. La plus 6. Yabona nto mzukulu. Then senze njani? Siyabheka futhi engabe kusafactorizeka yini na? Mekusafactorizeka mzukulu siyaqhubeka siyafactorize. Senze njani ke mesifactorize ini? I-quadratic.
sithatha i-constant, asibheki-ke lama terms asinika u-0, kodwa sithini sibheka ama-factors e-constant azosinika bani u-5. Yebo le nto leyo, sibheka ama-factors ka-6 azosinika u-5. Ithini-ke le nto? Imaphi ama-factors engithi ngiwa-times anginike bani u-6? Yiziphi iy'namba engithi ngiyi-times zinginike u-6? Mengitimes u-1 ngimtimes no-6 ngithola u-6. Mengitimes u-2 ngimtimes nobani no-3 ngithola bani u-6. Ayisekho ezinye. Yabo le nto leyo. Uthatha i-constant yakho ekugcineni, unayo i-constant yakho. Ubani? U-6. Then sengithini? Iziphi iy'namba engithi ngiyitimes zinginike u-6? U-1 no-6 banginika bani? U-6. U-2 no-3 banginika bani? U-6. Ayisekho kwezinye iy'namba, sikhuluma ngama-whole numbers mzukulu la. Azikho ezinye iy'namba engizothi ngiyitimes zinginike bani? U-6. Then senze njani? Sifuna iy'namba esizothi sizi-adda zisinike u-5. Sesobheka i-sign ka-6. Ma ukuthi i-sign i-positive, which means ama-sign alezi iy'namba kanjani? Azofana. Yabo? Which means ngathi njani u-6 e-positive, ama-sign alezi iy'namba kanjani? Azofana. Makuthiwa u-6 ube-negative, ama-sign ebengazufana. But umbuzo uthi ayafana kodwa kuzoba u-positive noma kuzoba u-negative. Usuyenze njani? Usubuka u-5 wakho. Uma u-6 wakhe e-positive, uthe ama-sign ayafana, azobani? Azothatha i-sign yalo 5 lesikhuluma ngayo, which means ngathi afana nje azoba negative omabili. Azoba negative omabili. Kodwa makuthiwe u-6 wakho ube njani? Ube negative. Shuthini ama-signs ama-factors ebengeke zifane. Enkulu ibizothatha le sign le ka-5. Yes. Enkulu ibizothatha le sign ka-5 lesikhuluma ngayo. Which means i-factor enkulu ibizoba njani? In this case, ibizoba negative. Because uba nomkhulu phakathi kwa-1 no-6, u-6. So 6 uzoba negative. Uba umkhulu phakathi kwa-2 no-3, u-3. Which means u-3 uzoba njani? Uzoba negative. Bese njani? Laba bazoba njani? Bazoba positive. Ma ukuthi u-6 ube negative. But u-6 unjani? U-positive. Which means ama-signs ama-factors ethanjani? Ayafana. Wonke azothatha le sign le ka-5. U-5 unjani? U-negative in this case, which means ama-factors wakho onke azoba njani? Azoba negative. Usuyenze njani? Sesiya-adda-ke manje. Mesi-adda -1 plus -6 uthola -7. Yebo? Mo-adda -2 plus -3 uthola bani? U-5. Khumbula iyona ndlela esifactorize ngayo yini le? Ama-quadratic equation. Le quadratic sibona ngani? Ipower enkulu ka-x ubani? U2. Then sesiyabheka-ke iziphi la iy'namba esesisayi-adda zasinika u-5, u-2 no-3. Iwona ama-factors esiwadingayo. Usuwenze njani? Imbuyise lo njengoba enjalo. Mese ngoba ama-factors mabili, shuthi nama-brackets mzukuzwane azoba mabili la ozowavula. Sifaka bani la? Sifaka u-x, sifaka u-x. Size ngobani? Ngo-2 nobani? No-3. Uyayibona-ke le nto? Usuyabheka futhi engabe kusazofactorizeka yini na? Cha, akusafactorizeki. Mase kunjena-ke mzukulu, i-bracket ne-bracket phela alithole ini? U-0 walo. Nalo no-x minus 2 athole u-0 wakhe. U-x minus 3 athole bani? U-0. Mengasafactorizeki mzukulu abasafuna ukusherisha u-0. Wonke umuntu ufunani? Ukuphuma indlela yakhe. Lo 1 akayoshada ngale, meshada uyashintsha uzoba njani? Uzoba positive x. U2 mase ushada ngale uyashintsha uzoba njani? Uzoba positive. U3 mase ushada ngale uyashintsha uzoba njani? Uzoba positive. Yabo ngoba ube negative useba positive ngale. Usuqedile-ke mzukulu. Uqedile, ufactorizile, wasenzani? Wasolve wamthola u-x wakho uthi ubani. Yebo into kanjalo. Asenze i-example lokugcina-ke futhi mzukulu khona uzoyijwayela le nto. Asenze bani-ke manje? Asike sithi sinikwe into kanje. Kuthiwa x cubed minus 2x squared minus x plus 2. Sibhekane mzukulu na ipower enkulu ubani? U3, which means sinani? Sine cubic.
equal to 0. Khumbule ukuzothiwa uzofactorize ama-equator ngubani ngo-0, yabo, ibambe loo nto leyo. Bazokucela ukuthi ufactorize kubani, kuzoba no-0 lapho, lokho kubambe umzukulu, kubambe umzukulu. Senze ngani na ibhale into yakho clean iyodwa, x cubed minus 2x squared minus x plus 2 equal to 0. Yinto oqale senzayo na. Cela sibuke, sithatha bani? U2. I-constant yakho ubani? Oku-2. Ama-factors, sibhala zonke inamba ey'ngena ngaphansi kwa-2. U1 no-2. Ufaka u-plus, ufaka u-minus, ufaka u-plus, ufaka bani? U-minus. Senze njani-ke manje? Sibheke inamba ngayinye ezosinika bani? U0. Siqala ngo-1 o-positive, size ngo-1 o-negative. Siqala ngo-2 o-positive, size ngo-2 o-negative. So lokhu sizifaka la sithole inamba ezosinika bani? U0. Qala ngo-1 o-positive, kusho ukuthi la ubona khona u-x ufaka bani? U1 o-positive. La ubona khona u-x ufaka bani? U1 o-negative. Mobo la ubona khona ufaka kanjalo. Uyoze uthole inamba enika u0 mzukulu. Masitheka u1 o-positive. Mawufaka u1 uzothola bani? U0. Khumbula ngithe njani? Faka i-calculator yakho mzukulu. Ngesaphinde into eyodwa ubone usenze kanjani. Faka bani? U1 o-positive. La ubona khona u-x wenze njani? Ufaka u1 o-positive. U1 o-positive masimcheka uyasinika u0, which means u1 uyi-fact. Sizovula i-bracket elincane. Ube positive meza la uza njani? Uze negative. Mase senze njani? Sivula i-bracket elikhulu lokugcina. Sesiya kwithebula ukuze sithole lo, simthola ngethebula ke lo. Sibhala la bani? Oqala sibhala loya esimtholile u1 o-positive. La coefficient x cubed oku1, coefficient x squared oku negative 2, coefficient x oku negative 1, i-constant oku2. Kanjena mzukulu. Isithini into? Ukuze sithole lo, sithe sosebenzisa lo, siyoqeda 1 times 0 uthola bani? U0. Ukuze uthole ngezansi uthi 1 plus mesehla siya-add 1 plus 0 oku1. Ukuze uthole lo yolandelayo uzothi 1 times usanda kumthola u1 lo 1 times 1 oku1. Uthola ngezansi negative 2 plus 1 uthola bani? U-negative 1. Ukuze uthole lo uzothi 1 times negative 1 oku negative 1. The negative 1 plus negative 1 okubani? Oku negative 2. Ukuze uthole loya uzothi 1 times negative 2 uthola bani? U-negative 2. More add la uthola bani? U0. Ngoba sithola u0 kuchaza ukuthini? Si-correct mzukulu, sisebenze kahle. Isithini-ke lento mawusuza la? Lo i-coefficient x squared, which means u-x squared ne-coefficient ewubani? Ewu1. U-x ebe ne-coefficient ewubani? Ewu-negative 1. Mese i-constant yakho kuba ubani? Kuba negative 2 equal to 0. Uyabheka futhi na, angabe into yakho isa-factorizeka yini na? Ubhekani, sithe mesiza la kwi-cubic. Thatha lo, uthatha bani? I-constant yakho manje ubani? Ewu2. Khohlwa isani, constant yakho 2. Yiziphi inamba engithi ngizi-times azinginike u2? U1 nobani? No2. Azikho ezinye. Sesibhekane na. U2 ube njani? Ube negative. Me negative udiniwe mngana. Me diniwe ama-signs, ama-factors angeke aze afane. I-factor enkulu noma inamba enkulu izothatha i-sign ye-middle term, i-term ephakathi nendawo. Ngiyaphinda futhi. Uma i-constant yakho lo i-negative, ama-sign angeke afane. I-factor enkulu izothatha i-sign ye-middle term. Kodwa makuthiwa ube positive, ama-sign ebezofana. Omabili ebezothatha i-sign ye-middle term. Udineka kulokhu uthi unjani? U-negative akathinto. Unbenzi u2 kuphela ozothatha i-sign ye-middle term ngoba u2 omkhulu, which means la u2 wakho uzoba negative, u1 wakho abe njani? Abe positive. A-add negative 1, sorry, positive 1 plus negative 2 okunika bani? U-negative 1. Sesiyabheka imaphi ama-factors siyawa-add sinika u-minus 1, yiwo la u1 o-positive
no-2 negative ngoba besifuna ukucheck ukuthi imaphi ama-factors sothi siwa-add esinika lo -1 lo. Nanka sesiwatholile. Wenze njani-ke manje mzukulu? Wenza udume yakho, vula ama-brackets futhi amabili u-equate ngobani? Ngo-0. Faka u-x la, ufaka u-x la. Buyisa u-1 wakho positive. Ubuyise u-2 wakho negative. Mase kunjena-ke akusafactorizeki. Usuwenze njani? I-bracket ne-bracket lifunani? Lifuna u-0,1. I-bracket ne-bracket lifuna bani? U-0,1. I-bracket ne-bracket lifuna bani? U-0,1. Akashade u-1 asuke ekhaya kusale bani? Usezoba u-1 opositive. Ashade u-positive 1 aye ngale uzobani? U-1 o-negative. Ashade u-negative 2 abe ubani? U-2 onjani? O-positive. Usuqedile-ke mzukulu. Usuwatholile-ke mzukulu ini? Ama-answer akho. Usutholile ukuthi u-x ubani. Bamba lokhu kwemzukulu. Uma le step sokuqala lesi, kumele ngithekile step sokuqala, uthatha i-constant. I-constant yakho inamba yani yokugcina. Ubhale izinamba ezingena ngaphansi kwe-constant yakho. Uma uthola ukuthi ayikho inamba, mawukade ucheck u-1 opositive, wa-check u-1 o-negative, wa-check u-2 opositive, wa-check u-2 negative, waze wayiqeda, wathola ukuthi ayikho inamba ekunika u-0. Azi ukuthi i-equation yakho njani ayifactorizeki. Yes, kubambe lokho. Uma kuwukuthi ayikho i-factor ezokunika u-0 kwi-equation yakho uma uyifaka, kusho ukuthini? I-equation yenjani? Ayifactorizeki. Sesiqedile-ke mzukulu. Siyabonga.